abanye sekonakele manje abasondele kabantu abasondele kanzakwethu abantu bebe kanye nathi njengamanje njengoba ke ngithe zoba nabantu sikhulume nabo le ndaba enkulu edinga futhi ukuthi izwe yonke umuntu engithi ke lapho khona biza omunye umuntu nomunye ephinda biza omunye ukuthi ngalesikhathi siyakhuluma noma ngalesikhathi sehleli nani sikhuluma ngendaba enkulu ejulile engithi ke mina iyamdinga wonke umuntu nalo waziyo na ukuthi nayamdinga mbize wona lo maziyo asondele naye engicela ukuthi abantu badlulise njengoba ngihlale ngisho ukuthi abantu abashare mangabe sisohlelweni kanje sizokhuluma ngendaba enkulu ethinta ukuthwala ngenyoka yasemanzini. Okay, ngiyabona bangena abantu ngicela wena usangena ushare ulike ushare wenze konke ukuthi sonke namanye abantu sizoba nabo kule ndaba enkulu kangaka esikhuluma ngayo ethinta ukuthwala ngenyoka yasemanzini. Ngiyabona babengela abantu bangena abantu lapha kwi-page lethu noma abasibukela khona abantu. Sikhuluma namhlanje ngesithwalo senyoka okuyinyoka yasemanzini eyayenziwe noma okwakwenziwe leyo ndlela yayo ukuthi ihambe yothwetshulwa ngalelo hlobo lesigubhu noma ngalelo hlobo lomuthi uma isithwetshuliwe bese ibuya iyaphakanyiswa noma iyahlanjulula ukuthi khona ingezi ukuhlupha izokwenza umsebenzi wayo wena muntu osuke uyifunele wona. Uzuthi umuntu athi umuntu ufuna mina mkhulu ukuthwala ngeke ngithi mina uma ufuna into le ekhaya akuba uzongichazela ukuthi ufuna into ngayiphi indlela ufuna into ezokuphilisa kanjani noma ezokulekelela kanjani. Sikhona isithwalo senyoka esiyinyoka yamanzi esihamba sokuthola inyoka yamanzi sithobula kuyona namandla ayo kubuye nakho noma kubuye kuhlanjulule kuphakanyiswe kunikeze izinto lezo okuhlanjulwa ngazo leyo nyoka yamanzi. Isigubhu sakho leso kube ukuthi vele wena uma usithina kwesikhathi kuyenzeka uyiphuphele inyoka yamanzi uyibone ukuthi nayo inyoka yami noma nangu umnumzane engaya kuye uma umkhulu engenzela isigubhu senyoka yamanzi. Inyoka yamanzi ke masikwenzele ngayo noma masikwenzele isigubhu esenziwe emfuleni isikhathi esiningi kuyodinga omunye umuntu mhlawumbe uma lijwayeze ukuthi uzohamba sesinqumalisa uhambe uyonquma inkukhu emanzini noma lijwayeze ukuthi yena uzohamba uyonquma leyo mbuzi leyo kuya kube isikhathi ahambe uyonquma emfuleni ashiye khona lapho ahambe enqumela lapho isikhathi lasikalayo yena uhambe uyonquma leyo nto leyo akayishiya khona emfuleni kuba namandla nomuntu asukuyifuna noma umsebenzi ukufuna wena uyabona uqaqeka noma uyabona into zakho ziyenzeka ziyaphambili ngesithwalo senyoka eyasemanzini ngoba sozithobula inyoka yasemanzini bese ivusa manje ukuthi ke ayiphinde kuwena ibuyelele wena kodwa yileyo ishoyo ukuthi uyahamba uyinikelele ngesikhathi siya kuyona siyoyicela siya neminikelo siyenzele ngendlela yakhona siyinikelele kuthi nama sibona ukuthi ayisebenzele sikhulu umsebenzi yakhula imali uyabona imoto ziyangena ziyenzeka izinto kuwena uyabona umuzi uyakhanda uyakhula imizi sekuthi uhlahla njalo ngonyaka uhambe uyonikela mhlawumbe unikela ngembuzi mhlawumbe unikela ngenkukhu ufike mhlawumbe uhlala lapha emanzini uyahlambulula uyoyinikela phose umnikelo wemali kuyimali emhlophe eningi ozoyenza ama imali over 500 noma imali 1.5 khetha wena ukuthi wena ufuna ukuyinikela ngamali ngalowo nyaka wena owazi ukuthi wena ufuna ukuyinikana. Kodwa nakubuye naso ingesikhathi sisenze ukuthi sasihlambulwe ngento ubisi sihlambulwe ngalokho okunye esesikusho ukuthi wena uzohlambula ngayiphi indlela. Kodwa ngiyakuthanda ukuthi umuntu uma thatha isinyathelo ukuthi asilambe osigubhu ekhaya kube ukuthi uzokwenza ukuthi njalo ngonyaka ugcina imithetho ukuthi la bese ayakhona njalo ehambe yonikela la bese aye khona uma eyiphakamisa into yakhe ilapha kanikela khona ilapha aphola khona izimvu ilapha aphola khona imali ukuthi akhule into zakhe ziye phambili. Angazikhuluma kakhulu ngalesithwalo noma ngalento esiza abantu kuphela ngizokhuluma kancane umuntu azaziye noma umuntu ayizwele yena lapho yena akahlale edide yakhona noma okuyiloko akufunayo yena. Ngithe mina sikhona isithwalo senyoka yasemanzini esiyithobulayo bese ikwelekelela wena isikhathi esiningi ufunayo ukuthi kube inyoka lokwazi ukuthi inyoka yakho ibone ukuthi kanjani bese kube ukuthi uyinika umnikelo njalo nyakeni hamba uyinikelele lapha oyivuse khona ngoba la umfula loyo ofile isigubhu engunike sona wagqibela khona
sathokula le nyoka, sathokula amandla lenyoka, yasibuya ikusebenzela. Kube ukuthi uzohamba uqala uhlabela futhi uma uzohlabela inkukhu kuwena. Uma uthi usebenza kancane, uma uhlabela izimvu futhi kuwena. Kanjalo ngonyaka kube ukuthi uya emfuleni uyohlaba lezo zimvu noma ehlabela inkukhu lezo zenze into zakho. Ngiyabona abaningi bababhala ba-comment namhlanje nje isikhumulo hlelweni bese ukhuluma ngalesi okuyisithwalo senyoka yasemanzini ethwetshula emanzini ibuye iphile ibuye ilekelele wena into zakho ziye phambili uyibone zenzeka wena uyibone into zakho ihamba kanti wena ile nyoka yasemanzini okwenzele ngayo kwase kube ukuthi wena uma uqeda ukwenzelwa ngale nyoka yasemanzini uyinika umnikelo loyo ozobona ukuthi wena uyifanele bese kuba yileyo mali phela imali ukuthi ungayidlwetha leyo mali akube ukuthi nawe leyo mali wenziwa amasiliva lokuyithatha uyifaka lapha njalo ngonyaka uyanikela nje wona kule nyoka yakho okuyiyona okuphakamisile. Isikhathi esiningi makwenziwe kuleyo ndawo ke imisebenzi leyo nyoka lapho noma lo mfula awusadinga nombani akusadlalela wona akusavuja umuntu aphuphuke emanzini omunye avele emanzini uthola ukuthi ube nenkinga akabuyanga kanti lo mfula vele usunenyoka econtrol umuntu ezokusibanibani noma eyenzela usibanibani into zakhe ngazi mangizwa kahle emfula eminingi usuyithola lo mfula inyoka yakho siyadlana noma kuthiwa amakhola leyokhuleka asaba nenkinga leyo mfula njalo usesebenzisiwe zathwethula inyoka zakhona ukuthi manje azizwe umuntu lozimzwayo uma sekuyo omunye umuntu seziba nenkinga naye. Ikhona into enjalo emhlabeni angisho inamba lekhaya abantu bayazi inamba lekhaya 076 70W5196 076 70W5196 besikhuluma kakhulu ngesithwalo senyoka yasemanzini esinikelela njalo ngonyaka leyo mali nophinde uhlabele uhlaba emanzini futhi nomnikelo uhambe uyolahla kulowo manzi wena engithemba ngokwenza isigubhu wasiyosiza khona wasenza khona ngendlela engizoyisho yona mina zale siphakama musibona imisebenzi yenzeka ungalibali ukuthi lapha yafuna uyonikela lapha yanafuna uyohlaba ngabe masezwana yini imithetho yakhona nje kuphela lapha ngonyaka ahambe uyohlaba ngonyaka thatha imali oyithathayo oyihlelayo uyithinti kube imali emhlophe uyiphose phakathi unikele nayo uyohlaba okuhlabayo njalo ngonyaka imisebenzi yakho uzoyibona iqhubeke yaphambili into zakho yiphumelele zibe yimpumelelo lokho akufuniki nombani akufuni umuntu odlalayo ozothi kusasa mina hayi mina sasa angisakwenzi le mthetho mina sengiphila kahle vele angizanikela phahla angeni lapho mina kuphela kufuna umuntu ezokwazi ukuthi mina ngizogcina ukuthi ngiyonikela ngizogcina ukuthi mina ngiyophosa umnikelo ngizogcina ukuthi mina ngihambise leyo noma leyo nkukhu engizoyihlabela emanzini noma leyo mbuzi engizoyiqhumela emanzini. Kufuna umuntu oserious, kufuna umuntu ofuna uvusa ekhaya, kufuna umuntu ofuna impilo yaphambili hayi impilo ezoma ngoba le ekhaya sasokudlala njengasithanda bayazi abantu abaningi ngiyangathanda ukudlala mina isiyavalisa ke abnormal imoto enkulu ngudlugudlu ethwala ezinye imoto ukhiye uvula bonke okhiye ongenzeka nawe kunokhiye ukuvalela empilweni yakho noma nawe uvalelekile ukhiye uthi ngivulele uma udinga lo sikhuluma ngawo wozulanda sikuvulele ngithenga ukhiye mina ovula bonke okhiye ngoba imisebenzi engenzela abantu yona enginike igigaba yona enginike iziqu ilanga nelanga ekhulisa izibongo nezibongo ishoyo akuzona ibongo engayithola ngokuthiwa ngishaya insizwa enkomeni noma ngenzeni inkomo cha izibongo lezi engiyithole khona eminyangeni ezikhula imihla nemini ngithi ngi-automatic mina umshini oyishintshayo mangithi ngiyimoto ezithola emagumbini amanomhlaba mangithi ngincwadi encane engafundeki ehlala abafazi namadala bayifunda behluleka namanje isabadida basayibuza bayiphendula ukuthi lohlula abathakathi lo wenzani wenza ngani cha asivaleliseke nganza kwethu ngithanda nonke nje nisale kahle inambeni lekhaya yele ngizophinde ngishiye 076 70W5196 siseJimistini eDelmo Park. Ngiyabonga ngithanda kakhulu lenza ukuthi nawe sasibukela bese uyashare nawe udlulisele kwabanye abantu